Nizwile ukuthi kwenzakaleni eAmerica? Sanibonani. Ngiye ngizwe kuthiwa the truth shall set you free. Lalela mntu omnyama. Abelungu namabhunu had a problem and uRodney uhlulekile ukubekezela yena. uRodney nje uvele wadecide ukuthi uyas-analyze isitha. Hana sikhathi nje uRodney us-analyze nje isitha. Lalela, eAmerica uRodney umuntu omnyama una-38 has been charged with aggressively unaliving iphoyisa uDeputy Larry Henderson. Lento uyenze ngomhla ka-2 May kulonyaka lo. Mase uyayibuza-ke wena ukuthi yini lengaka eyenze ukuthi uRodney azi a-analyze iphoyisa kanzima kanje, kabuhlungu kanje. This is uRyan, ingane kaRodney. You see, uRyan is a very good kid. uRyan udlala i-American football. uRyan has been accepted to i-college. Une-scholarship sokuyodlala i-football. uRyan usana 18, usayingane. But uRyan ukhule nabangani ababhedayo. As much as uRodney ezamile ukuthi akhulise uRyan kahle, inkinga abangani bakhe. One day abangani baRyan decided ukuhlangana bonke noRyan phakathi. Bahamba bayontshontsha imoto. Kanti bazontshontsha le moto babanjwe. Baphuma emotweni babaleka. The time bebaleka amaphoyisa adumela nangu uRyan. Ajaha uRyan kakhulu kunabo bonke. Amfica uRyan. Athi masimficile uRyan akhipha induku zokuqhweba. It doesn't matter ukuthi uRyan ubephethe induku yokuqhweba noma ubengayiphethe, kodwa ubengayiphethe yena. Kodwa amaphoyisa abanga nesikhathi abona nje, abona umuntu omnyama ebaleka akhipha induku yokuqhweba. Asibuyisele emuva kancane. Amaphoyisa located a stolen Kia, yes, a SUV. 4 individuals abangani baRyan, yes, 4 individuals babaleka on foot, and amaphoyisa decide ukubachase, and so babachase baze bathola or bafica uRyan, and then basola ukuthi uRyan uphethe induku yokuqhweba allegedly, and so decide ukuthi bona bazodedela ama-shots. Badedela ama-shots, and unfortunately uRyan, he was pronounced unalived at the scene. Nangu umuntu oyiqale yonke lento le. Nangu umuntu istory sethu esirevolve around yena. This is uDeputy Larry Henderson. Lensizwa unalived uRyan.